sibonge Baba egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu ongcwele Baba wethu nomusa nothando siyakhuleka egameni lakho Nkosi wena wethu phakeme akekho njengawe Nkosi nakule ntambama simile kule ndawo somemezela indaba zakho Nkulunkulu sovuselela abantu bakho ngawe Nkosi uJesu egameni lika Jesu Kristu Nkosi ephilayo siyakhuleka Nkosi sibonakalisa ngamandla akho shisa ukipho yasana amadimoni ayinasabele egameni lika Jesu egameni linamandla in the mighty name of Jesus Christ uJesu Kristu inkosi sifazi igazi lakho kule ndawo Nkosi egameni lika Jesu egazini lika Jesu siyakhuleka egameni linamandla Baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu ophilayo akasoza bikho njengawe Baba siyakubabaza Nkosi sithi wena wedwa uyaphila egameni lika Jesu egameni linamandla Baba siyabonga naba abantu bakho egameni lika Jesu beze kuwe Nkosi siyakhuleka kuwe Nkosi beze kuwe Nkosi uJesu kuwe batho sezweni Nkosi ukhuluma kwenzeka intando yakho Nkosi zabo Nkosi uJesu kule ndawo kule bonke abantu bakho zahlulelwe abahlaselekile Nkosi izwi lakho uNkulunkulu abakhathele besindwa liyinkembe sicela konke kuwe Jesu wena ngegama lika Jesu bakhona bakho egama linamandla Jesu bakhona wethu ogcwele siyabonga ukuza kwethu kule ndawo kuwe lesikhathi akusikona nanomzuzu Nkosi thina bonke abantwana bakho Nkosi egameni lika Jesu egameni linamandla siyakhuleka kuwe Nkosi Jesu thatha indawo mayenzeke intando yakho Nkosi thatha indawo ngegama lika Jesu Kristu Nkosi ephilayo in Jesus mighty name we pray amen amen siyabingelela egameni lika Jesu sibingelela bonke abantu abalalele egameni linamandla lenkosi uJesu Kristu amen sibe lapha sizofuselela abantu ngoJesu ukuthi abantu abalungisa impilo yabo uJesu yabuya uzolanda ibandla lakhe siphelile isikhathi nangu uJesu sizomshumela kule ndawo sizofuzela abantu abancane abadala ukuthi khona uNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu inkosi ephilayo nansi vuselelo egameni lika Jesu sasongena ezwini egameni lika Jesu egameni linamandla siyacela ulalele uthole imvuselelo ngoJesu ophilayo siyabonga Jesu egameni lika Jesu I need your touch once again Lord I need your touch I need your touch once again esandleni saNkulunkulu ayakusida uNkulunkulu empilweni yakho
akhule abesakhule esonweni. Nangu Jesu ophilisayo, nangu Jesu okhulula naye esonweni. Nakule ndawo uNkulunkulu khona abantu abadinga kule ndawo uzobathinta ngesandla sakhe khona abantu bazosindiswa, abantu baphenduke besaphila nomhlaba. Ngoba ngale kwathuna akukho ukuphenduka, indlela zimbili umhambo nomhlaba. Khona indlela ekhaya ezulwini, leyo ndlela uJesu athi yena uyihlela ukuze nokuphila. Akekho umuntu osezweni ngaphandle kwakhe. Enye indlela khona ngale kwathuna indlela ebheka esokweni, eceleni kophakade. Indlela yakhona isono, elithi iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa. Kodwa namhlanje simile kule ndawo soshimela uJesu. noJesu abantu abanamamthiko empilweni zabo. Nawo amaphilo nomhlaba uyadinga uhlangana noJesu, ngoba uqinisekile isono, udinga uJesu ozokukhulula. Akekho umuntu okhulula naye uJesu kuphela. Kelakhe igazi abantu bayaphila nomhlaba baqinisekile, bahlala esonweni, impilo bayiphambili, babophekile. Sathane baqinasile, baqaphele, bayasinda. Kodwa namhlanje nangu uJesu uyakuthanda, ufuna nawe ukhululeke, wakufela nawe. Jesus loves you so much. Akafuni olahlwa, kodwa ufuna usindise. Songena ezini laNkulunkulu simela ngoJesu. Nami uma ngimile lapha angizalanga ngisindisiwe, kodwa ngathola wafumana uJesu nami kangiqinisa isono. Ngoba abantu bekubona uShumayela bathanda ubiza ngomfundisi, bathanda umfundisi. Shithi mhlawumbe uzalwa umfundisi. Hayi nami nje ngumfana osesemusha nje osindisiwe, ohlangana noJesu empilweni yakhe. Ngidukile nami kangumfana owayedicethe esonweni, bengiphuza utshwala, bengwabhema ama-drugs insangu, bengiyazi kahle, and bengiqinasile, bengigijima ngilanda amantombazane, ngwashika njengamasokisi ngenza ubufebe. Kodwa uJesu wasengikhulula. Akekho omunye owangisiza ngaphandle kwaJesu. Nesonto limsizanga ungena esontweni, kodwa ngasiza ukuthi ngena uJesu enhlizweni yami. Wasengikhulula noJesu. Namhlanje ngikhululekile. Namhlanje baningi abantu emhlabeni baqinisa isono. Ekhona uJesu, uNkulunkulu ophilayo. Mangakubuza nje ukuthi uzochithaphi ikunaphakade lakho na, ngoba lo mhlaba siyahamba sakhile namhlabeni. Okomhlaba kuyashuka nenjabulo yakho, kuyaphela komhlaba. Abantu bayamdinga uJesu empilweni zabo. You know uNkulunkulu ukubekezelele nawe. Uyakhula umncane elokubezela ukuthi uphenduke, ushunyezwa, utshala ngoJesu, kodwa ungafuni ukuphenduka. Namhlanje umdala mayekulanda uNkulunkulu esekubulala aphose esokweni, ngeke uzilandulela ngalutho, ngoba uyakuthanda, usakuncenga uthi woza mntwana udukile. Ngoba iBhayibheli khona indlela ebukeka yinhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo indlela zokufa. Indlela ohamba ngayo emhlabeni ujabulisa ukuphila, iyamthokozisa uNkulunkulu na? Le mpilo yakho abanye ayibathokozisi bona, bangena esonweni abasazi bophuma kanjani, baqinazekile. Awusayijabulela impilo yakho, uyazama ulungela ilutho,
ubona impilo yakhe ingelutho kodwa namhlanje nangu Jesu bonke aba nethembe linjalo bonake ayasihlambulu la impela bayalahla-ke izono nemithwalo nakho konke-ke Baba mes ikaya lami lisheya bethuna ngale ikaya lami benjalo nokuthi bese lo mhlaba ufuna ungena ekhaya esonini lithi ukuthi lo mhlabeleli bayasihlambulula impela and bayalahla izono nomthwalo izono nomthwalo maphila lo mhlaba awunawo amandla okulahla udinga uJesu ozokulahlisa izono nomthwalo nakho konke okubambezelayo so namhlanje simele lapha sizoshimela uJesu okhulanayo ophilisanayo ngoba uyamthanda uJesu ngoba abantu bacaba ukuthi uJesu uyintemba bamfuni bathi uJesu ungumlungu umJuda bengamfuni noJesu namhlanje sisonitshela abantu uthi zonke lezo ntshumayelo bentshela ukuthi uJesu umlungu umJuda into engekho leyo uJesu uNkulunkulu wasidala mina nawe owasifela esiphambanweni ngenxa yezono zethu uNkulunkulu osandayo uyinkosi nomsindisi wempilo zethu waqhubela igazi ngoba engafuni siyolahla esogweni sasimele kuyolahla ngoba uSathane besitshontshile wasifaka ezonweni namhlanje bakhona abantu baphila lo mhlaba kodwa baphila esandleni saSathane ubatshontshile ubagqilaza ngezono namhlanje impilo yabo iphelile bakhona bebancane bese se-rush fresh bene mafusha right ukuthi kusasa bazoba something kodwa namhlanje impilo zabo yazonda nabo sebafika lento zasemhlabeni ezonweni namhlanje bafunda impilo ethukisayo impilo kaSathane ehlonza abantu esogweni ifuture babenayo sebancane befunda kuba something entsha in future phelile Sathane utshontsha zonke into zabo Sathane babhubhisile abantu namhlanje izono bazidla up and down abasena mahlolo kusho izona abantu ithi nokulala bahambe belalwa nasemgwaqeni nengane ezincane zeme zaqabulana phambi kwabantu abadala nomhlaba wonakele uthola amanyala yabafana bagqoka skin jean basenza amantombazane baba itabane nomhlaba wonakele namantombazane ayaqhamba goma bhuko asenza abafana nomhlaba wonakele Sathane batshontshile abantu namantombazane ashaya itite encane afesa amathanga afunela abafana amashifeshu afusa inkalo zabafana izono sobufebe sigcwele emhlabeni sithiwe Sathane ufuna ukubulala impilo zabantu kodwa namhlanje nangu uJesu ophilisanayo nangu uJesu okhulanayo ongafuni into olahla ngoba usenobatshontshiwe
kodwa namhlanje nangoJesu ufuna ukukhulula impilo ophilayo, ujabulise, uthokozisa, uhlale wazi nomvuzo wayo, impilo right, impilo otholakala kuJesu iyona nophilo phakathi. Enye impilo ayinakuphilo phakathi. Bafuna John chapter 10. John chapter 10 verse 10. Lithi iBhayibheli isela kalizi kungokweba nokubulala nokubhebhesa. Mina ngizile ukuba babe nako ukuphila, babe nakho ukuchichima egameni likaJesu. Amen. Nkosi kusifunda kwesilayo lithi namhlanje isela uSathane kalizi nomhlaba ngokweba nokubulala nokubhubhisa. uSathane uzele umhlaba ukuzotshontsha impilo zabantu, abese babulala, abese babhubhisa, ayabalahla esogweni. Kodwa uthi uJesu mina ngisile khona bazobona ukuphila, baba nako ukuchichime. Hallelujah. Impilo yakho mayingena Jesu ukutshontshile uSathane. Kodwa nawe uJesu namhlanje uyakuthanda, oyaza kubalela isono sakho, uzoba sekuthethelela, abese kukhulula. Nathi bese sihlisona ekutshontshiwe uSathane, kodwa namhlanje uJesu usikhululile. Isela libatshontshile abantu. Yazi balifikisela kumuntu uthe right, umuntu ehloniphe ekhayelelela abazali, kodwa ngoba isela lifuna ukumbhubhisa umuntu liyamkhiphelela nabazali aphile nabangani. Abangani basemfunisa yonke impilo ezomosha impilo zakhe. Kodwa uJesu mawuza kuye ube sekuthethelela. Abaningi namhlanje ubatshontshile uSathane, wabhodla amafutha abo, namhlanje basakwazi ngisho kwenzani ngoba isana bagqinasile uyitshontshile impilo yabo. Namhlanje uJesu ufuna ukukhulula emandleni kaSathane. Le mpilo ayishayo oyiphila emhlaba uyohlala noJesu, isiphetho sayo indlela zokufa. Kodwa namhlanje nangoJesu uyakuthanda, engafuni ulahla, kodwa ufuna la usindise. Uyakuthanda lo Jesu. Abaningi namhlanje ubatshontshile uSathane, wabafundisa ama-drugs ayabamosha, abasakwazi kwayeka, bagcinasekile, batshontsha uSathane, abazalanga benje. Kodwa manje sebekhulile, bafunda impilo yasemhlabeni ebhubhisa abantu. Namsuya dictate uwasawazi kwayeka uJesu khona oyisiza impilo yami, ngicela sayintsangu wangisiza noJesu, wasengikhulula, wasengiphilisa. Nami ngabezo abazali yimezwa angahloniphi, kodwa uJesu wasengiphatha impilo yami, wasekhulula. Namhlanje mfana, ntombazane, lama-drugs awaphimayo azokubhubhisa aqede. Namhlanje uyagula ngenxa yama-drugs, sebakubiza nangonyawuphe, oluphelile namhlanje. Kodwa khona uJesu uyakuthanda. Le mpilo yamahabhi bayithema abantu bebona kwi-fashion ibulala impilo zabo, batshontshe isithi uSathane. Phendukani meke uJesu, uyena kuphela ozomsiza. Kumnandi uphila nabangani, one day uzobe uwedwa, masugula bazokushiya abangani bakubalekele bonke. Ngithika uJesu bazomkhulula. Akuyakhulula. Impilo yama-drugs iyabulala. Impilo yama-drugs ukhohlisana nabangani, masuwedwa iphatha wedwa ikhanda. Namhlanje bayabaganga, namhlanje emakhaya abo bayatshontsha, abazali bayakhala, iy'ngane zabo ziyatshontsha, bese ama-TV, bese yonke into ekhaya ngenxa sama-drugs. Abanye bayoba bayaganga, badinga uJesu ozobakhulula. Akakhulule uJesu yena yedwa okwazi ukukhulula. Namhlanje uyahlala ubalekela uJesu, uphila le mpilo oyiphilayo, uthi uJesu uzokusiza. Namhlanje waphuma wasiwe, uzibona ungcone kubathi fashion ukubhema one day
usokula asekugcina sina ama-drugs abangani bakho bafundise wona bazokushiya Hallelujah. usale wedwa Jesus. ungasakhona ukwayeka and wafika ukufa kusesenjalo ngale kwathuna alukho ukuphenduka ukukhala esokweni usobe suwahla ngasekho mnandi nami ngazama 4 years ukwayeka kodwa ngahluleka uJesu owafika empilweni yami wasengikhulula wangitshela uMashumeza wani mashele ukuthi ke buyani kuJesu ozongisiza Hallelujah. impilo ephilayo uphila nabangani uphila nama-drugs na uyazazi wawungayishe omncane wawumuhle abazali bakho bekuthembile bathi uzobakhela umufi namhlanje ama-drugs abumoshile Jesus. afana nokuthelela indlu nge-under afana ukuthenga afana ngisho nokugeza ngama-drugs ayabulalana wena uthatha kahle wathi ibhayibheli khona indlela eyinhle emehlweni omuntu kodwa izinto sayindlela zokufa Hallelujah. namhlanje uyagula uyakhwehlela wathi uyikehle edala umncane usesemusha umoshekile weza kuJesu uzokusiza akekho umunye uyakuthanda akafuni uyolahla akafuni uyobhubha kodwa uyakuthanda noJesu uthi bonke abantu abakhathele masindwayo abeze kuze baphumuza angeke usuwayeke uthi uJesu kuphela uyakuthanda noJesu akulungisa impilo yakho bese akuvula umqondo wakho abese impilo yakho yaphumelela phambili akekho omunye ozokusiza ngaphandle kwaJesu lempilo abaningi baphenduka yini ama-26 ama-28 babulela phethi mmese bagwaza leyo mpilo i-wrong phambi kaNkulunkulu lesikhathi labantu babulele ngale kwathuna likumile lithi bayaqalela abantu abaphenduke ngoba inombolo iyabulala thina kuJesu empilweni zabantu ezobakhulula akekho omunye uJesu yena yedwa abafethu angazi bezenjani manje thina sishumela ukuthi uJesu sinikana enhliziyweni zethu akekho omunye siseshumelayo shumela lo uNkulunkulu benhliziyweni angazi ukuthi abantu abasebafethu angazi mina kwezenjani mina ngishumela uJesu angazi naye uthi ufana kule ndawo sishumela uJesu ophilayo uyandithanda basebese sibayekele bafethu yalala bafethu uNkulunkulu abathathela babakwazi abakwenzayo yalala bafethu bose sinomama bayekeleni bose sibambele bafethu uNkulunkulu abathethelele abakwazi abakwenzayo Nkosi yami yalala bafethu bayekeleni boma bose sibabhubha yekeleni bafethu bayekeleni babethanda ukuzongishaya bayekeleni bese bazalwane kodwa uNkulunkulu abathethelele abakwazi abenzayo abakwenzayo mina ngiyashumayela umuntu angimazi isono asishaya shumela ivangeli kuphela ngoba uJesu ufuna ukubakhulula abantu ababona ukuthi besesathana abantu kodwa nawe uJesu uyamthanda ufuna ifuture ibe right khona njengoba nokuphila empilweni senu ngayolahla Jesus. uJesu kuphela okwazi ukukhulula umuntu emhlabeni nami ngangikhilasekile ngamfuni uJesu ngixeka kodwa one day wafika impilo mangikhulula ngambona ukuthi uyinkosi nomzuzu empilo zami abazali bengane bayakhala namhlanje abazali banama-depression ngoba iy'ngane zabashupha abanye sebaze bafa ngenxa yey'ngane zabo azibasizanga ngalutho ngoba kodwa ukhona uJesu namhlanje uyaphilula abantu babuya kuJesu Jesus. uyabathanda uJesu akafuni bayolahla ngoba shumela lana shumela uJesu umuntu ohlizona sazi umuntu ohlizephisona umuntu yena aphatha enhliziyweni kuyazazi ukuthi isiphi isona asishayo kuphela shumela uJesu ophilayo ofuna ukukhulula ngoba ngale kwathuna akukuphendula abazali bafuna ingane ephenduke sibuya kuJesu kodwa ingane zabazali abazali abanye banama-cancer namhlanje abazali banoshukela banama-BP ngoba ingane zabo zibahluphe kakhulu Hallelujah. namhlanje nakuJesu okwazi ukutakula umuntu etshwaleni obumgqilasile angazazi ngisho nakwasho impilo yakhe ugqilasekile umuntu utshwala bumbophile abanye abangababa abasazi ngisho ukondla iy'ngane emakhaya bayakhala
imali nkosikazi nengane ngoba imali uqedela etshwaleni kodwa namhlanje nangu uJesu uyakuthanda Hallelujah. ozokhulula baba lesimo sotshwala Jesus. akekho umuntu uJesu nayedwa yena kuphela wazokhulula umuntu ngoba uyasazi nawo ngoba namhlanje futhi yakho ngoba impilo yakho iphambili kodwa ubambezelekile ngento zasemhlabeni Hallelujah. uyangithanda uJesu akafuni nolahla Jesus. kodwa ufuna nangisindise bayaqala abazali ngoba baba baqedza imali etshwaleni nengane ziyakhala omama baso imali bayiqedela etshwaleni bayiqedela kwinemfu abasakwazi ukudla ingane siyahlupheka ingane ziyakhala uthi mama kuma ngihola iqolo uthatha yonke imali ayiphuza awusazi nawe waza uJesu uzokuthandazela abese uJesu uyakhula abese kuphilisa akunika amandla uyakuthanda uJesu akafuni ukumuthi yona namhlanje nawe umusa omkhulu phezu kwempilo yakho uyakuthanda uJesu Nkosi yami uJesu uyakuthanda Nkosi yami akafuni yona namhlanje khona amakhaya ayenokuthula uthula useka emakhaya uba uyaqabana nomama noma uyaqabana nobaba akusakho ukuthobeka Hallelujah. bathi uJesu uzobasiza uNkulunkulu kuphela uyakuthanda khona imizi ephika uJesu khona baze banokukhanya bathi bayathakathwa bathi banesiyama banamabhathi mawuza uJesu uyaqeda amabhathi uyaqeda iqalekiso ngelakhe igazi Hallelujah. uJesu kuphela uJesu uyafuna le ndawo uphathe impilo zabantu ivete namhlanje isela kalisi kuweba nokubulala nokubhubhisa baningi namhlanje usathana bajantshile baqala kancane abafana babakhohlisa amantombazana amanye Nkosi yami babashela bathi sebashelile Nkosi yami intombazana umfana ethi umshado wasiqoma intombazana umfana ethi umntombazana intombazana sishiya kanjalo abanye bayamithisa ingane bashiya kanjalo yathi khona uJesu owazi ukukhululana akekho umuntu namhlanje khona amantombazana ifuture isiphelile sebesinikela nje noma kanjani abafanele babagula banama-HIV nathi sesimshumayelayo uyaphilisana nami ngomunye umfana owayengamantombazane enama-HIV ngenza isolo sobufebe kodwa uJesu angiphilisa namhlanje ngiphilisa amaphilisi angiyindawo ngiphila koJesu kuphela uyena namandla akhe nami impilo yakho usuyibona ngelutho mawuza kuJesu uzobisa ubusha bakho bise njengokhosi noma ufuna ingane zikanani uzobusisa uJesu abese ekubisa ubusha bakho akodlela ingane zakho uyakuthanda noma uthi unamabhadi uhamba isangoma uhamba inyawo akuluwi bathi unefela imnyama mawuza uJesu uzohamba ekukhanyeni Jesus. yena nokukhanya Hallelujah. khona abantu basaba nokukhanya nangu uJesu namhlanje samshumayela uyanthanda uJesu wanifela esiphambanweni usizama umsebenzi akulungi umuntu wesifazane lokuthi mfana meza bazokushela bese uthi mhlawumbe lo mshado wakho ngicela utshele ake uzuthola umshado oright la ezweni uzothola uJesu yathi masinikela uJesu uzokulethela umshado oright ongezohlupheka kuwo labo umshado ambufuna abafana bazolana nawe bakuzalisa ingane bakulaqaza bafuna bangcono lempilo yokushona amantombazane ngiyasikahle Jesus. umfana makushona ntombazane angoba ekuthanda ufuna ikhekhe lakho ufuna into encane masekudlile masekulahlaza abafana bakaNoJesu yampila ngiyayazi behlala amantombazane ufuna amantombazane amaningi uwedwa ingane zabantu uhlale ngazo Hallelujah. kodwa mase kuJesu besekuthethelela Jesus. abesekuphilisa nami impilo yakho usuyibona ngelutho umuntu wesifazane ngicela ungayibulali unganikele etshwaleni nasebafaneni uzothathela noJesu noma usuyadictate uzokuphilisa bese kunika amandla okunqoba isimo Jesus.
usuzama yonke into ufuna umsebenzi ayilungi woza kuJesu bese lesegawusazi sini abanye amantombazane nkosami kade lana ahoshula izisi ngabafana bafuna babamithise bese baphika ingane leso ngane ahoshula izimile emkhathini sakumangalela wena uze kuJesu bese kuthethela ukuphilisa nangu uJesu ophilayo uyamdinga uJesu empilweni yakho sesikhuleka yathi kushima uJesu ophila ngempela hawu uJesu simuzwa ethi Mshimana uchafu owafika empilweni yami wasema bukhalo lami wakhipha impandla usebe yambe kulena amantombazane amani ngihlala ngawo wangeke sama drugs wangeke sutshwala wangeke sibe hlonga njalo ngale abazali ekhaya baba umntwana lalela usayisibise ekhaya namhlanje nangu Jesu uyakuthanda amen akafuni olahla Amen. Noma ufuna sekutshontshe namhlanje sokuphilisa uJesu. Hallelujah. Usokubusisa nomndeni wakho. Impilo yakho iqale phambili. Uyazi na usihambisa ngomhamba inyanga zakucutha. Lo Jesu mahala ha. Uthi nje ufuna inhliziyo yakho umamkele abe sekukhuleka sesikhuleka. Hallelujah. Uyakuthanda uJesu. Kule ndawo uyanthanda uJesu bafethu. Jesus. Uyanthanda uJesu besibanga. Uyanthanda uJesu baba nomama. Ufuna ukuphatha amakhaya enu. Amen. Wonke amakhaya nakuthula. Wesani kuJesu ndikuthula. Jesus. Come to Jesus. Hallelujah. Uzonika ukuphila phakathi. Ungazofica ukufa. Ungaphenduka. Ngale ngothi lokuphenduka ngempela. Khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Jesus. Sesiyakhuleka. Ngiyacela ukukhuleka nawe namhlanje. Yamkela uJesu abenkosi nomsindisi empilo yakho. Yenza ukubalekisa nasakho uJesu wena kangakanani. Phela uzothethalela abesekuhlanza ahlambulule uJesu. Nawe akufela akafuni olahla. Noma thi uyakhululeza fosiphi. Asikho nesizotha sifo uJesu akakhona usilapha. Ulapha zonke izifo. Ube sinhlanhla kubantu. Khayisa impilo zabasiqhaze phambili. Egameni laJesu. Sesiyakhuleka. Ngicela ukukhuleka nawe. Lempilo ephilayo uyazana ukhathele yasinto. Awusazi wena kanjani ama-drugs. Awusazi usoya kanjani nkosami uhamba ulalwa. Sebedlala kakhulu abafana. Bese bayakuthanda bethembisa imishado engekho. Come to Jesus uyakuthanda. Uzokuthathela lo Jesu bese kuphilisa. Usokondla lo Jesu. Ngimbonile empilweni yami. Mama ikhala yakho uzoliphatha sibe nofudumala. Jesus. Abathakathi abaqedayo. Mano Jesu akubiyela. Ngeke sakuthola. Ngoba sithakatheke thina. Makhona umthathi le ndawo kangisame kumanje. Noma thiwa ngiseko la sabo angizama la ngihlala khona somthatha uzongisebenza umuntu wakhe. Angithakatheki. Jesus. Ngoba ngangena amandla inkosi uJesu aphilayo. Hallelujah. Abantu bakhala bathi basakathiwe. Hawu kaJesu uthakatheli. Hallelujah. Siphethe uJesu namandla Nkosi yami hawu Jesus. To the living God. Sesiyakhuleka. Ngicela ukukhuleka nawe ngenhliziyo yakho namhlanje uJesu ucela ukwamukela nami namhlanje. Ngikhathele ngiyasinda. Senzame yonke into abathakathi. Ngiphila abathandazi. Ngihamba abafundisi bangifucuba bangikhuthuza imali. Bathi makumele ngiphila ngikhipha ama-1000. Lo Jesu akafuna imali. Ufuna impilo yakho nje kuphela. Abese yakuphilisa. Ungadlala futhi mama ngokukhuthuza. Uhambile izangoma hamba inyanga. Sathi hayi thenga inkukhu zokugeza kodwa bakugeza baba usise emfuleni bakugcaba kodwa sithila kulungilutho. Namhlanje ngozama uJesu. Njengosifazane oyenomopho for 12 years enganqaba ukugula kwakhe. Kodwa wabona uJesu sedabula. Wathi bangabantu impilo kaJesu zophila. Nona mngene mama uJesu. Kule ndawo sedabula uJesu. Uzobe sekuphilisa lo Jesu. Awungidalo. Ngikukhuleka nawe. Noma thiwa ngiyophosa umntana uJesu. Mathi ngifuna la sikhona wokuthi sizokwetha kubeka izandla. Noma ufuna ulapho ukhona ngeke uJesu lapho ukhona. Ngeke uzobe nankinga. Uzobe sekuphilisa lo Jesu. Sesiyakhuleka.
Sesiyakhuleka futhi siyakuthanda. Hallelujah. Noma sibiza ngonondida emhlabeni emgoqela kubiza. Usekwamukela uJesu. Nkosi yami. Noma ngakubiza ngegama elibuhlungu bethi unyawuphe phambi kaNkulunkulu awusuyena. Hallelujah. Noma ngakubiza ngephara phambi kaNkulunkulu umntwana wakhe. Masinikela kuyakuthanda. uNkulunkulu akamdalanga umuntu onjalo. Udale umuntu wakhama uNkulunkulu. Wonke amagama amabi ababiza ngabantu emhlabeni uNkulunkulu phambi kobuso bakhe abanjalo. Ubabona njengabantu bakhe futhi basindiswe. Amen. Ngiyacela usho nomkhuleko emva kwamkamela uJesu yakuthanda. Sesiyakhuleka. Lapho khona mkamela yabona mathi uyagula. Uphethe yabona nesimo uJesu uphila ngempela. Olapha ngisho isifo ngisho HIV le ayimhluli. Jesus. Mahala ukhiphisha isent. Ngegama likaJesu. Phila mahala ha. Ngegazi likaJesu. Sesiyakhuleka. Ngicela ukwamukela uJesu namhlanje zokukhulekela. Lapho khona. Bese kuphilisa lo Jesu. Jesus. Bese sivula impilo yakho into sesele tshontshe la ibuyise. Jesus. Akulelo philo phakade akule empilweni basono. Qala uhambe ekhanyeni kukaJesu. Ungasahamba bomnyameni. Bese nekhala kugcwala ukukhanya kukaJesu. Ube ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Sesiyakhuleka. Ngiyacela usho nomkhuleko emvelo. Ethi Nkosi Jesu. Nkosi Jesu. Namhlanje ngisinikela kuwe Nkosi. ngizinikela kuwe Nkosi. Ngena enhlizweni yami Jesu. Enhlizweni yami Jesu. Uba uNkulunkulu wami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe umntwana wakho. Ube umntwana wakho. Ngiyacela Nkosi Jesu. Ngiyacela Nkosi Jesu. Phatha impilo yami. Phatha impilo yami. Ungikhulule Ungikhulule emandleni kaSathane. emandleni kaSathane. Ungithule yonke imithwalo yesono. Imithwalo yezono. Ngiyacela Nkosi Jesu. Ngicela Nkosi Jesu. Wonke umthwalo ongisindayo. Wonke umthwalo ongisindayo. Ngicela ungithule Jesu. Ngicela ungithule Jesu. Ngiyacela nje Nkosi Jesu. Ngiyacela Nkosi Jesu. Ungamule Unqamule uchithe zonke izivumelwano engena kuzo noSathane namadimoni ngenxa yesono. Namhlanje Jesu ngisinikela kuwe. Ngenze ngibe libumba esandleni sakho. Ngibe yilokho wakufela esiphambanweni. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Abekhuleka. Abegameni lakho siyakhuleka namhlanje. Bonke abantwana bakho bakwamukele. Abanye singababoni Nkosi. Nasibabonayo Nkosi baphilisa abantwana bakho. Buyela impilo zabo namhlanje faka amandla kubo Nkosi. Kitha yonke imisebenzi kaSathane empilweni zabo namhlanje. Egameni likaJesu. Egameni linamandla. Baphilise Jesu. Bakhulule Nkosi. Qabula baketanga sinene sonke izivumelwano. Sisimoya abathakathi. Sonke imisebenzi bemnyempilweni zabo semakhaya abo. Buyela emakhaya abo.
wakhanga lomlilo egameni likaJesu egameni linamandla nyawahlakaza amandla bomnyama phezu kwempilo zabo namhlanje bagcwalisa Nkosi bathulile egameni nasegazini laJesu Kristu ngibanikela kuwe Nkosi baphilise egameni linamandla in the mighty name of Jesus Christ. Jesu Kristu Nkosi phezu kwempilo zabo babiyele Nkosi ubabiyele Nkosi ngilakofutayo ubagcina balondoloze noJesu Kristu Inkosi ephilayo uzophatha naphakade. Amen. Amen. Jesus. Hallelujah. Siyacela ukukhulela abantu abagulayo. Ngabona bathi uyazazi ukuthi uyagula. Nangu uJesu sokuphilisa namhlanje. Amen. Uzokhuleka nje la. Ngithumela izwi laNkulunkulu. Uzobe sekuphilisa. Uthi lapha kuMahubo 107 verse 20. Uthi nothumela izwi lakho baphilise. Labakhulu emathuneni. Jesus. Namhlanje uJesu uzokuphilisa. Uzothumela izwi laNkulunkulu la abesephilisa. Noma kuthiwa yisiphi isifo. Khona uzombona noJesu esihamba nawe uyaphila ngempela. Uzokulapha bamba ukukhola wena lapho khona. Jesus. Sengiyakholeka. Amen. Babeka amanika Jesu egameni linamandla. Nkosi uJesu wena wafa wavuka. Wathwala idlisi uthule selifana le-hides. Abathongcwele bakabantwana bakabagulayo. Nokuhlaba lesifo esibaphethwe. Kibanikela kuwe Jesu. Othe kuIsaya 53 verse 4. Wena wabethatha ubuhlungu bethu wazethwala izifo zethu. Wathi ngemzimba wakho Nkosi aphilisa. Bonke abantwana bakabagulayo manje ngegama laJesu baphilise Nkosi. Thumela izwi lakho ngamahubo 107 verse 20. Uthe Nkosi uJesu wathumela izwi lakho wabaphilisa wabakhulula emathuneni baphilise Nkosi. Konke imisebenzi kaSathane empilweni zabo bonke abadinga imisebenzi bonke impilo zabo zibophekile singayiphambili yashisa amadimoni bomnyama ngegama laJesu bakhulule emsebenzini kaSathane basindise Nkosi makhoba ngamafutha kamoyingcwele egameni likaJesu Kristu Inkosi ephilayo baphilise Nkosi. Ngiyacela Nkosi ngiyabakhoba namhlanje bakhulu baphilisa zonke izifo ziyasha empilweni zabo egameni likaJesu Kristu Inkosi ephilayo abagcweza abaphilisi bengakhona uhlukana nawo namhlanje Jesu bakhulu baphilise egameni linamandla abangena ukuphila kwakho in the mighty name of Jesus Christ. Jesu Kristu Inkosi phezu kwempilo zabo uzophatha naphakade. Amen. Amen. Jesu Kristu Inkosi. Nkulunkulu ambusise kakhulu. Bangukhona Jesu ophilisile. Mahala. uJesu ambusise kakhulu bakabalalele. Nabafowethu amgcina uJesu ambusise. Uyanthanda uNkulunkulu nosisi bethu nobhuti bethu nomama nabo bonke abantu emhlabeni ukuyambusisa bosisi bami. Sabothi lalela inkonzo yasefika egcineni. Anibusise kakhulu uJesu. Angigcine nemndeneno. Angifihle phansi kwesandla sakhe sinamandla. Nobhuti bami Nkosi yami nathi bengimisa uyanthanda nami uJesu ambusise. Ngiyamthanda nonke uthando kaKristu. Azangigcina uJesu ambusise. Alivule iminyango evalekile. Abe nami uNkulunkulu uyamthanda nami uJesu. Egameni likaJesu Kristu Inkosi ephilayo. Nkulunkulu ambusise nonke abalalele. Anibe namakhaya ewokhangela umlilo. Bonke imisebenzi abaphakathi bavala impilo zenu namhlanje kuqashile yonke lomaketha ngomnyama ikhululekile egameni nasegazini likaJesu Kristu. Jesu Kristu Nkosi. Amen. Amen.